Unjani sami? Lalela. Izolo ngigcine ngihambe ngoholela u-R_C. Uyazi ukuthi igcwala kanjani laphana imali ibuye iphele emshinini. So ngihlale kwaze kaba late ngase ngigcina sengulala ka-anti-ke. So nanamhlanje futhi ngoba izolo ngigcine ngingaholanga. Eyi, namhlanje futhi ngicabanga ukuthi ngizolalela ngakhona ngoba kunenkinga ukuthi imali ingabi khona lana, yabo? Nakhona uma ifake late ngizophinde ngilale khona futhi. Ngiyaxolisa kodwa uyazi ukuthi ngiyayidinga le mali. Emva kwalapho ngizobe sengibuya straight-ke. Ungixolele ngokuthi ngingakwazisi. Nakhona ngiphinde ngashawa yibhedi. Bengaphethe ngisho i-charge, bekumele ukuthi ngilinde iy'ngane zakhona y'tshaje zonke, mese kuyima ngiya-charge-ke. Kodwa nje soqhubeka sikhulume uyezwa. Sendisa kulezi nsuku nje uney'nkinga nje eziningi, angikwazi ukuthi ungenelwe yini. Wena uqhamuka ney'nto ey'hlukile njalo. Manje uthi ingane isele nobani-ke kuyo yonke le nto oyenzayo? Yini usungahlula ukuthi ugibele nje ubuye ngo-R10 nje kuphela, songaze ukhethe ukulala? Wena nje ubuzihambela iy'ndlela zakho, ndlela yakho, wenza into zakho. Manje inkinga-ke angazi ingane uyishiywe noba ngempela ingane. Wena uyasangana nje, awuphilanga nje okwangempela. Hawu babakhe awukahle. Hawu ingane isenogogo nje. Angisinayo lo R10 i-akhawunti, imali phela lo R10 bengizosuka ngawo. Ngiphinde ngisukele into eyodwa futhi ngiphinde ngithathe omunye U-R10 ngigibele ngiphinde cabanga. Ngizobuya. Hawu uyathanda nje ukungigqugquzela. Ayikho into engiyenzayo e-wrong mina. Wena vele nje uyathanda ukuthi uma kuwukuthi wenza into zakhona mese ubona ukuthi umuntu uyazenza. Hawu ngiyasho indaba inemali iphela. Ngizobuya, ngiyakuthembisa ngizobuya. Hawu ngicela ukuthi wehlise umoya. Hawu wena usungithatha ngaleyo ndlela ngivele ngingaziyo ukuthi ngiyithini-ke mina indaba yakho. Hawu ngiyasho nje ingane isenogogo i-right ingane ngisanda kubafonela basho bathi ba-right.